Bekumele ngabe nazi kangcono, nivume kanjani ukufundiswa ngani? Nganginazi ninenkani. Nisheshile ukuyivuma induku majoni ingakalandi insabule yasala ngaphansi kwesihlahla somyezana. Sasikhona nangamhla uthando seliqala ukufihlwa, ababulali balo siyabazi, kuphela sisaba ukuba izitha nemali. Ngisola ukuthi nalo uthando alisasithandi, liphume kanjani ukuwela ezandleni zenu lunaza esagezana. Nina nifani nabakhubazwe impakamo, kwena ukulimala kunencazelo, ukuqhuzuka kaningi lokhu bekuzonifundisa ukubhekisa amakhanda phansi. Nina zidala. Ngibuyisele inkozi zakwethu enkambini, sengiqala ukuza imfudumalo yolimi lwenu kanti senadla amahlulo omkhazi. Maningayibuka futhi nizobona ukuthi aniboshiwe, zikhululeni nina. Uma indlala ingakukhethi ibala, kungani bempofu kakhulu abamnyama? Nami njalo ngisawomunye wenu. Kepha namanje ngathi nganiflathela hlezi imvimbo nomhlane wami nganikhumbuza emumvaleni. Umhlaba uzele kabusha wasahlabi nilameva, ngibona ukuhamba kwenu. Makwenzeka nifikele ukukhathala, khumbulani isiqalo nesiphetho siyoze sifike ekugcineni. Inganekwane eyithandani nivala amehlo, nizilahlekele kakhulu nihambe nizifuna kubantu. Nibe senikhohlwa na ukuthi nimiphumela yongwaqa nonkamisa nisangayithola ngaphansi kolimi ngokuba nilokhu enikhuluma kubantu. Uthe ubefuna ukubona umehluko phakathi kwezulu nomkhathi obekuyicala lokudabula amafu. Sibuyiseleni ibanikazi vele senzihlule. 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 Qalani phansi majoni, mina ngiyanazi. Nike nabo kukhanya singakacimi ibala. Nokho senayibandlulula ngeqiniso lokhu amanga nabitheka kamnandi. Impindla amahawu manje ijoni nejoni ahlome ngemicabango yalo. Kulula kakhulu ukunqoba isitha uma uqale ngokulwa novalo. Uma konke lokhu kuyize kunini, enzelani amaqhawe asalala. Senikhohliwe yini impi kuyahlwitha ufuzo usipho sabanguni upithu umtshali nonzala. Manisalele ngezisa imibhalo yenu yodwa yanele. Xhawulanani nizowezwa amandleni wafumbethe. Sajabula ukunibona niqhamuka emva kwesikhathi nishiye ekhaleni lempi ngethemba lokuthi izoshintsha izinto. Sasithi ukuhlehla kwenqaba ukulanda amandla amasha nakuya senikhumeleni umlotha nezidlamlilo. Seliyaphuzeka yini igazi labafowethu, angilazi loshukela. Safisa ukunibuka njengakuqala yize senashintsha umbala. Yebo uthando nisathanda, manje senafunda ukukhohlisa imizwa nokuqaphela injabulo ebusweni benu noma nikhala. Sibuyiseleni ibanikazi vele senzehlule. Sibuyiseleni ibanikazi vele senzehlule. Sibuyiseleni ibanikazi vele senzehlule. Sibuyiseleni ibanikazi. Afrika hlanganani. Hlanganani. Afrika ningahlekwa zizizwe, hlanganani, hlanganani. Lezimpe nizibangaya ngeke zanisiza ngalutho.